Nkosi yethu uJesu Kristu esibuya ngasinandibana obaba omama abefundisi bonke igama leNkosi yethu uJesu Kristu amen. Phambi kwenu ubuyiNcanana kaNyoni bazalwane nami ngizobonga uNkulunkulu ethi ngiyabona ngempela uma kukhona umuntu ofe ngoFebruary qala unyaka noma uJanuwari thina umunyaka kuphela ngempela uNkulunkulu kumele simbonge noma kusasela ama-hour kodwa uNkulunkulu senzele umusa hayi ngoba laba bahambile bebenezono noma mina ngingcono. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokusigcina saphila unyaka wonke wasiphusela. Ngiphinde futhi ngibonge uNkulunkulu igama leNkosi yethu uJesu Kristu ngalo iphimbo leli engikhuluma ngalo. Ngizombonga uNkulunkulu ngisakhula bazalwane iphimbo lami belivalekile. Bengezwakala ukuthi osasesisosuku bekuwo uNkulunkulu. Ngokuqhubeka kokukhula uNkulunkulu wangenzela umusa ngilazi lavuleka nini nama ngazi ngibona lapho selivulekile kodwa ngiyakhumbula ngisamncane sekudingathi ngiyosiza kudokotela wathi udokotela wayezongihliza no asingamthini umntwana iphimbo lakhe lizobonakala siyeke kunje. Bahlala uma nobaba babona futhi ukuthi no asimhambise kumuntu mama umntwana. Bona futhi babe bayikhuza bathi no masingamhambisi kumuntu asimyekeni ngoba bazalwane akekho ongavula into evalwe uNkulunkulu. Akekho futhi ongavala into evulwe uNkulunkulu. Konke kusemandleni eNkosi. So ngathi mangene ekhaya lezi ngiqala ungene ekhaya lezi uNkulunkulu engikhumbuza ukuthi iphimbo lami lalinjani lalivalekile. Ngakhumbula uwana lokho akuvalwe isibeletho sakhe eyanjalo eshilo hayi ngoba umntwana wayengamtholi kuthiwa kuvalwe uNkulunkulu. So ngase ngithi enhliziyweni yami Nkosi yami uNkulunkulu ngizomdumisa ngizomkhoza ngalo futhi sengiyabona ukuthi isikhathi esiright lesi sokuthi ngimdumise ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngikhuleka baseRoma ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba lavulwa kanti livalekile. So ngalokho uNkulunkulu ngizombonga ngizomdumisa ngiphinde futhi ngibonge uNkulunkulu ngobaba ubaba omzalayo bekukaningi naley'bhedlela egula kodwa selokhu noma engeke ekhaya lezi inkosi ayinalo. Kodwa ngibona manje nje lezi inyanga azana nobamsibane nanekhaya lezi abasalala ey'bhedlela ubelala eduze ngazi unyaka ubelala kancane ubaba esibhedlela kodwa nje manje ngibona uNkulunkulu wenza umusa akasalala ey'bhedlela njengakuqala. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu.